kanjalo kangakanani ke entweni esuke ewungcola njengokuthi usuze uyaqoma noma uyaqonya. Okusho ingakho ngisho nje ukuthi hayi usuke ungakholwa and usuke ungamazi uNkulunkulu, ngoba uma umazi uNkulunkulu bazalwane ngeke bazalwane ngeke uzukwenze lokho uma umazi uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu liyakhuluma nathi bazalwane. Yilokho engikucacisa ukuthi izwi likaNkulunkulu liyakhuluma nathi, liyakhuluma kusho noma ukhetha ukuliziba ungalilaleli, ngoba phela kukuthina uNkulunkulu akasiforce ukuthi simkhonze ngenkani. uNkulunkulu ufuna ukuthi uze kuyena ngoba uthanda, akasiphoqeleli, and kuba uyasiphoqelela lokho angakwenza nje, angayithathela i-decision empilo yethu ngoba impilo yethu eyakhe. Kepha usinikeza ukuthi sibe ne-choice thina. So kusho umuntu usuke eliziba nje izwi likaNkulunkulu mangabe ezokhetha ukuthi yena enze isono, usuke uziba nje ngoba for sure lisuke likhuluma izwi likaNkulunkulu ukuthi le ndlela osuyiqala ayikho right. Bazalwana ake sikhulekele ukuhamba ngendlela, sihambe ngeqiniso, sithembeke. Ukuthembeka bazalwane kubalekile, ukuthembeka ungabona umuntu. Nakhona kukhona ukuthi usuke ungabona umuntu bazalwane, uNkulunkulu usuke nawe everywhere. La wena umndeni wakho usuke ungekho khona, usuke ungakuboni, uhlezi uNkulunkulu ekubona. Awukho la ungacasha khona, icashela uNkulunkulu. So bazalwana ake sifunde indlela yokuyiphatha. Wazi ukuthi uma uye emsebenzini uyosebenza, awuyili ukuyodlala nabantu abawubulili obuhlukile kunawe. Niyasebenza, fanele yonke into ibe professional, kungabi nje kube ungcola. Bazalwane ake sifunde nje indlela yokuthi siyiphathe, ngoba leyo nto iyalimaza bazalwane, and ilimaza umndeni wonke, ayilimazi wena osukwenza leyo nto leyo. Gcina sekaffecteka nomndeni wakho wonke ngenxa yesono sakho uwedwa. Destroy umndeni wakho wonke ngenxa yakho nje, ungakwazanga ukuthi ulalela uNkulunkulu, ngoba I believe ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nathi. Akhulume akutshela ukuthi yabo lento osuyenza iwrong, uphushe wena uyenze ngenkani, bese uNkulunkulu eyakubukela ke. And leyo nto masilimaza umndeni wakho wonke, ake sikhuleke bazalwane, sikhulekele imindeni yethu, sikhulekele nezingane zethu bazalwane, ezingaweli kuleyo moya wokuthi zibe nezone zimona uNkulunkulu, ngoba leso sono uNkulunkulu uyazonda. Sibona kaningi uNkulunkulu ezonda leso sono eBhayibhelini, njengoba ngilinganisa ngoDavide bazalwane, uyasizonda leso sono uNkulunkulu.